Sasha, saphinda sahlangana kanjalo nawe mbukeli sakubingelela saphinde siyakwamukela kuyona le video esiza kuwe ngayo njengamanje. Kanti usibamba lapha kwi-channel kazwelonke osikade kwenzeka Media Production okwe-channel ehamba phambili ekukuletheleni izindaba zikaMaskandi ehamba phambili nezishisa ngoba lishoni linginazo indaba zalo lapha endimeni kaMaskandi. Namhlanje ke ziyakhala ngempela ngoba vese zihlale zikhala. Njengoba ke ubona sibhale lapha esihlokweni yizona indaba esiphethe lezi asikudidisi cha. Siyakuthembisa ukuthi uyothi phela ivideo uyobe usubheme wakholwa. Usabukele nje sicela ucindezele usubscribe motho akabe lona subscribe awulahlekelwa yilutho uzibeke emathubeni amahle ukuthi uqhubeke uthole izindaba ezifana nezo sikulethela zona esuke zisashisa lapha endimeni kaMaskandi uma uthanda uMaskandi. Sihlale phezulu kwendaba kuyona esize ngayo. Sesiqalile isililo kumabhinqa amaningi laphana endimeni kaMaskandi. Njengoba sazi ukuthi amabhinqa asechithe izimali eziningi laphana efotela i-Song of the Year ebizwa ngokuthi ingoma ezohlukanisa unyaka lapha emkhankasweni woKhozi FM. Njengoba amabhinqa ephusha amaqhawe awo angenele lo mncintiswano okumthandeni Gcomisho Mfomanqele, uKhuzani, Indlamlenze, uMfoka Mpongose. Manje ke inkinga esidala isililo lapha kumabhinqa abona ingozi ezayo njengoba kwathi akuwenze ngo2019 lokhu ongase kwaphinde namhlanje. Ingozi ke ezayo iza nesiqhwaga sakaNdlovu uOwen Ndlovu esingathethimanga. Njengoba sazi ukuthi uOwen Ndlovu sake sambona ukumazi kwethu singamabhinqa ngo2019 lapho khona agoloza nokuthi kudedelwe ingoma ezohlukanisa unyaka noma ehlukanisa unyaka lapho oKhozini FM ngo2019 kwaze kwakuba ingoma ehlukanisa unyaka imenyezelwa ngoFebruary 2020 okwakunto encane umfoka Zondi ngengoma eyayithi wawuthembeni na. Njengamanje ubuyile umfoka Ndlovu ngestatement ethi khona kwivideo ayikho ingoma ezokhishwa kulonyaka ezobizwa ngokuthi i-Song of the Year njengoba sivota ngaphansi kwesiqobo lesithi Song of the Year kwicampaign ephusha uKhozi FM. uOwen Mfoka Ndlovu imbandela yakhe ithi uKhozi FM alunayo i-Song of the Year kwimkhankaso yalo noma kwimncintiswano yalo kodwa linengoma ezohlukanisa unyaka. I-Song of the Year uthi uMfoka Ndlovu yafika naye ngokwe contract noKhozi FM. I-contract ababe nayo ke babeshade ngayo iyaphela ngawo u2018 sibheke ku2019. So njengamanje uKhozi FM lusaqhubeka ludla ngecampaign kaMfoka Ndlovu okuyi-Song of the Year. Alisabuyelanga kwingoma ezohlukanisa unyaka. UMfoka Ndlovu ubuye namaphepha ke asenkantolo uthi into esaliwa le lukwazi kanjani uKhozi FM uthi liphinde libuye lizogadla ngenduku zalo lugaya imali. Waphinde wasola nomphathi stage ngenkohlakalo. Kodwa bafethu ngoba sengikhulume kwacishe ngeqesa ngisacela ukuthi ngidedele ivideo okuyiyona echazayo ukuthi ngempela kwenzakalani ekamfoka Ndlovu eyikhulumela. Qhubeka uhlale kule channel. Good evening, my name is Owen Ndlovu, the owner of the Song of the Year. There's no one that has got a Song of the Year on the 31st, except myself. We went to court over this for years, you know that. People were laughing at me and thinking that I was just claiming. In court, Nada Wachela, in an affidavit said, theirs is Ingoma Ehlukanisa Unyaka, not the Song of the Year. I've seen now the statement that has been released by SABC. They're saying now they've got a Song of the Year. A Song of the Year is an award, which is an SABC summer song that SABC tried to distance themselves from. So please join me tomorrow at 6, which is Friday, 29 December 2023. Join me tomorrow 6 o'clock, Friday, 29 December 2023. I'll be addressing all the matters. I've seen also the allegations that have been made by journalists and the newspapers as well as actually online, talking about the shenanigans and corruption by the station manager of Ukhozi FM, Mrs. Bongomo. I am aware of all those allegations. I'll be addressing them. Please call me tomorrow and join me tomorrow. I'll be live. You can ask any questions. I'll be addressing all the shenanigans to do with SABC. The culprit at SABC is one person and one person only, and that is Nada Wachela. Nada Wachela is the one protecting the corrupt people of her favorites. One of them is Sibonge Ngcobo.
She is protected even using SABC and public material to protect people like Abu Sibongo. So tomorrow, please join me at 6 talking about the song of the year. Because of the last time I checked and the affidavit I have, it's got SABC having Ingoma Eshukansunya, not the song of the year. But the statement is talking about now the song of the year. And the person that is doing that is Nada. I will be telling you all the facts that you need to know. Join me again tomorrow, Friday evening, 6 o'clock, the 29th of December, 2023. All right.